Ukukhetha izifundo ngemuva kokuphothula ukufunda ibanga lakamatikuletsheni kubalulekile, kepha kwesinye isikhathi esiphila kiso njengamanje kubukeka kunzima njengoba sekukhona ubuchwepheshe obuningi ne-AI. Mbukeli njengamanje sivakashelwe ubuhle menziwa nongumphathi we-Microsoft Training Manager ukuze asitshele kabanzi noma asicobelele kabanzi ukuthi mhlambe yena leli banga aselihambile njengamanje ikuphi asekwenzile. Menziwa asikubingelele siphinde sikwamukele ohlelweni ziphakwa zishisa. Mhlambe cela usitshele ngebanga noma mhlambe ijeni yempilo yakho kwezema-career ukuthi ngabe usukuphi. Okay. Ngiyabonga kakhulu ngamkela. I just want to say thank you to you guys for welcoming me. When we talk about my journey, I started off, I was a young kid born in the Eastern Cape who had dreams of making it big in business. So I had a business degree. I started studying towards my business degree. As I was studying, I got an opportunity to get into IT. So when I got into IT, I had a learnership that I joined. From the learnership, I was able to get skills. So starting from the basics of how to fix a computer, then I got into more advanced features of data analytics and stuff like that. So that then meant now the business degree was no longer in use, because by the time I finished my business degree, I had about 2 to 3 years of experience in IT. And that then assisted me to go further into my career, and I chose the career of IT. So it wasn't just the business degree, but I got into IT as well. Mhlambe menziwa kubantu abasakhula basebasha abangakayitholi ukuthi mhlambe yena ikuphi after umatikuletsheni akafuna ukwenza, ungathini kuye, ungathi kubalekile ukuthi ekhethe sesesikoleni noma mhlambe ekhethe after esephothula ifuna ikuphi nje ongakusho kumlayezo kumuntu osafunda njengamanje isikole? Okay, ngathi njengamanje masibona ubuchwepheshe buyashintsha, so technology is moving at a rapid pace. So because there's so many changes, skills are very important as well. I mean, going to university and getting a degree is important, but skills are also being used, so skills will open opportunities. So what I would say is, as you are in varsity or doing your degree, also align that to skills that you can gain, like AI or cybersecurity. That will then help you to have the skills with the knowledge, then you can pair those up. That will keep you in good stead as you go through. Menziwa, ngokucabanga kwakho naleli banga usulihambile, kubaluleke ngani ukuthi umzali asize umntwana kanye nothisha esikoleni babambisane mhlambe ukuthi hayi wena mntwana siyakubona ngathi mhlambe ukukhonze kakhulu i-economics, mhlambe going forward noma ukuhamba kwesikhathi usungakwazi wena ukubheka kakhulu ugxila kakhulu kwezemali, kubaluleke ngani ukuthi othisha kanye nabazali babambisane ekwakheni ukuthi umntwana akwazi ukukhetha mhlambe izifundo akafuna ukuzenza ukuhamba kwesikhathi? Kubaluleke kakhulu lokho, ngoba mangabe uqale kusesenesikhathi uba nomhlahlandlela wazi ukuthi kudingekani, futhi nezifundo zakho ziyakwazi ukuthi zigxile kulento ufuna ukuya kuyo, kunokuthi wenze into eziningi ngesikhathi esisodwa ugcina ungasazi ukuthi ufanele uphelelaphi. So kuyasiza ukuthi abazali bazi ukuthi ingane zabo zime ngaphi, ngakuphi, ozithanda ngayiphi indlela, bazokwazi ukuthi balekelele othisha babakhombise indlela efanelekile. Menziwa, asikhulume nge-AI. Sonke siyayazi AI, abanye bethu bayayiqonda, abanye bethu abakayiqondi. Mhlambe masingabeka iminyaka emithathu sukela manje, AI mhlambe inganomthelela omuhle noma inganomthelela omubi kulabo abasakhula bezemva kwethu? Okay. Ngicabanga ukuthi i-AI njenga yonke technology iyashintsha, futhi ishintsha i-technology entsha mayifikile ishintsha indlela esibona ngayo umhlaba. Masingabuyela emuva, i-printer, ukwenziwa kwe-printer kwaba namabhayibheli washintsha umhlaba. So izinto ezinjalo na AI i-tools, it's not something that that's going to destroy everything. It's a tool and we need to use it accordingly. So we're going to use it as a tool. So I think in 3 years time there might be major changes, but those changes will help us to improve the way we work. It will improve the way we interact with other technologies as well. Menziwa, kunomfundi njengamanje mhlambe osaqeda umatikuletsheni waqeda nezifundo zakhe enyuvesi, ake ngithi mhlambe wenza izifundo ze-teaching, but uyabona ukuthi akawutholi umsebenzi. Usiyazama ke mhlambe ukwenza ezinye izifundo mhlambe zamabhizinisi noma ezenesingi. Ungathini kuye? Usazama akakatholi ukuthi mhlambe ikuphi akangakuthola akwazi ukusebenza. Mhlambe ungathini kumuntu onjalo?
Okay, so mangabe usazama but awukakatholi into oyifunayo, the advice would be try and find something that you are passionate about, something that you that will give impact. So masibuyela futhi back to AI. AI has made it that access to information is democratic. You don't need much. All you need is your phone, access to the internet, then ungathola yonke into oyidingayo lapho. So in this day and age, amelanga ulwazi lube kude now. AI can assist in that, and technology can assist you gain access to that. Siyabonga kakhulu Menziwa, sithemba ukuthi khona umbukeli akakutholile sekhaya ikakhulukazi ke kulaba abasakhula. Mbukeli uMenziwa uyasho ke ukuthi ke uAI ungamuhle ube mubi kubantu abazamayo ukuthi basafunda futhi basakhula. Uzokhumbula ke ukuthi uAI ubonakele kakhulu ukuthi abantu abaningi abanye bawusebenzisa ngendlela elungile, abanye bawusebenzisa ngendlela engalungile. Njengamanje ke mbukeli asambe siye etolo siyodayisa, siyabuya.